Mbukeli weKaya TV sifuna ukuthola ke la kuconvener ukuthi ke izinto ke zimi kanjani khona la kule ward 86 usungasondela uma usichaze njengabanje njengoconvener ukuthi ke izinto zimi kanjani khona la asibingelele sikwamukela. Ngiyabingelela. Yebo ngisikhuluma nobani namhlanje? Nikhuluma noMsibusiso Msomi oqhamuka kaYu kuward 86. Namhlanje silethwa yini la ekhaya? Umthetho wethu la siyimember zomkhonto wesizwe sizojabula kuMiss umkhonto wesizwe iward 86. Sojabula nje kakhulu iyouth sibhekile kwi-youth eyifuture yomkhonto wesizwe ukuthi sijabulise ibone ukuthi la emkhontweni likhona ikusasa, ikhona impilo emkhontweni wesizwe, ikhona inkululeko. Mhlambe mfethu mangazithiwa manje ngixolisa ukubiza mfethu mhlambe mama ngase utshela ukuthi mhlambe siphi izathu sokuthi kuqale yona lento kaMiss khona la kule wadini. Yingoba kahle kahle thina njengomkhonto wesizwe sifocuse kakhulu kwi-youth yethu ngoba i-youth iyona ezosikhulula. Njengoba nje umkhonto wesizwe iVirgin kaMsholozi kuukuthi umnotho ubuyele kubantu. Sibonile ukuthi thina njengoba sibadala asiplante la kwi-youth leli boom lokuthi liqhume libuyise umnotho ubuyele kubantu. Siplante kwi-youth okuyona future yalelizwe. Okusho ukuthi ke ngokuorganize le ceremony khona la it's because nifuna ukubuyisela kwi-youth ezumkhonto wesizwe. Yebo, i-youth sifuna ukuthi sinike yona igijime, sinike ibhethi nokuthi igijime ngoba i-youth iyona enamandla. Yeah, thina njengo ward 86 siyabona ukuthi ifuture yethu kahle kahle ileli la kwi-youth. So sithe youth gijimani namhlanje sifuna ukunibona nibahle nijabula, sibanika nje iground lokuthi bayibone ukuthi babalekile bona kule ndawo yase ward 86 nase South Africa as a whole. Okay, siyabonga kakhulu. What coordinate a convener sixoxisela kabanzi ukuthi ke kwenzakalani la eWard 86. La kade ngikhona bengithi kodwa ngizofike lo bani la. Le ngibona izithombe nje, libona izithombe nje kodwa manje ngababona abantu. Seyithi hayi ngishaya nasemgwaqeni imoto ngishaya ngempela ngithi mhlambe ngizofika senihambile. Sibonga abahleli balomcimbi, sibonga iVidi yaseMbokodweni, asishayele izandla zincane ihlombe. Siyabonga kakhulu Maqabane, siyabonga sibonga nakubantwana kade baparticipate, sibonga uMiss Ward 86. Siyabonga kakhulu nasendlela uzothi mehamba kuthiwa nangu Miss Ward 86 womkhonto. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu engathi anganiblessa nonke masenihamba senihlukana senemakhaya nihambe kahle nasenqoleni zobe nigibele uNkulunkulu anikhusele nifike niphephile. Ngiyabonga kakhulu. I thank you. Yes,